Niyezwa bathandekayo. Amen. Bengithi mhlamba lingizwe. Kunezinto bazalwane esibalekile. Kwesinye isikhathi asizazi thina abanye ukuthi sibaleka kangakanani. Umhlaba okuwo ukuma kuwo umnikazi wawo engawubusisanga. Kunezinto yozenza kanzima ngenxa yokuthi umnikazi wawo akasikhiphanga isibusiso. Haleluya. Amen. Uma uvula iBhayibheli lakho kunencwadi ezibhaliwe lapho kuthiwa incwadi yamakhosi. Kunamakhosi okuqala kuxoxa indaba ngamakhosi. Kunamakhosi esibili kuxoxa indaba ngamakhosi. Le ncwadi ayifakwanga ngephutha ukuthi ibe ingxenye yencwadi ebizwa ukuthi incwadi engcwele nendaba ezilungileyo zikaNkulunkulu. Kungenxa yokuthi uNkulunkulu wawathemba amakhosi. Ngiyazi kwisikhathi esiphila kuso siphila esikhathini sikahulumeni. Kodwa iqiniso ngoNkulunkulu amakhosi yiwona owaphathisa amagunya la emhlabeni. Niyezwa bazalwane. Amen. So ke ingakho namhlanje sizothi ubaba akazokhuluma phakathi kwethu nazi ingane zethu, naba omama bethu, naba bafowethu. Izwi elingaphuma kuye likhona into elingayishintsha. Ngiyakholwa ukuthi nasemazulwini namhlanje kade shoma ukuthi uNkulunkulu ubona into mhlawumbe engajwayelekile ukuthi yenzeke. Ukuthi sihloniphe inkosi esihleli ngaphansi kwayo, sinikeze indawo endaweni kaNkulunkulu. Amen. Amen. Ukuthi izokhuluma izwi phakathi kwethu bazalwane. Amen. Ngifuna ukusho ke ukuthi umamelisise kahle. Uthi mangabulalela amazwi azokhulunywa la. Ngawabhekisi komunye umuntu. Ungaweqisi kuwena. uNkulunkulu bazalwane usebenza ngemfihlakalo. Ma ungakhulile ngeke uzuqonde lokho. Kodwa ma ukhulile kwazi uNkulunkulu uyowazi ukuthi uNkulunkulu unemfihlakalo zokusebenza kwakhe. Kunabantu abangazi ukuthi abaprofeti abaningi abala kule ncwadi okungamakhosi. Ngisho Isaiah okungamakhosi. Hallelujah. Angazi noma uyakunderstand yini. Mangithi abaprofeti abaningi okungamakhosi. Ngiqonda ukuthi lingase lihle izwi lesiprofeti. Amen. Hallelujah. Amen. Lihlele phezulu. Lishintshe futhi impilo yakho uma uzolalelisisa kahle. Hallelujah. Amen. Ngicela nje incwadi eyodwa sengihlala phansi ningifundele yona, incwadi kaDaniel 6. Bese ngihlala phansi. Inhloso sengichazile. Amen. Ukuthi inhloso yanamhlanje isibusiso. Ingakho bengifisa ukuthi sila namhlanje namadodana ethu, namadodakazi ethu. Hallelujah. Bese nje bezohlala phansi noma ilanga elilodwa. Mhlawumbe ikhona into engachaleka. Engaba yimbeko. Yenza umsebenzi empilweni zabo. Hallelujah. Cela ungifundele from verse number 26 siye ku 28. Lama verse nje ambalwa bese ngidedela ubaba wethu. Siyafunda bazalwane incwadi kaDaniel chapter 6 verse 26. Ngenza isiyalezo ukuba ekubuseni konke kombuso wami abantu
abathuthumele besabe phambi kukaNkulunkulu kaDaniel ngokuba uNkulunkulu ophilayo umi kuze kube phakade nombuso wakhe yiwo oyakuchithwa nokubusa kwakhe uyakuma kuze kube sekupheleni. Verse 27. Uyakukhulula ophule uyenza izibonakaliso nezimangaliso ezulwini nasemhlabeni. Yena ukhululile uDaniel emandleni ezingonyama. uDaniel wayesenqubeka ngesineke ekubuseni kukaDayiro nasekubuseni kukaKhoseri umPhesiya. Verse 28. Verse 28. All right. Bathandekayo, maningi amakhosi engizwile ngawo nenifundile ngawo kule ncwadi engcwele. Kodwa kunale nkosi ekuthiwa inkosi uDariyo eyaba inkosi kulesi sizwe ekukhulunywa ngaso. Kwathi ngelinye ilanga kwaba nesinqumo ngaphansi kwecabinet lakhe. Lesi sinqumo esenza ukuthi umkhonzi kaNkulunkulu uDaniel yini la ayiphathela emntwana ngibona kulesi isizwe umuntu ubaba isithatha sakho usazwa wamgwaza amanxeba awu-28 njengamanje uzocela uhlele umkhwekazi wakhe usibani bakhe ukuthi ucela ukuthi bamthethelele. Ngibuza umbuzo nje indoda yakulelisi ukuthi uma kuyini bengavumani umthetheli ukuthi aphume ejele azohlala nami la ngimbuka. Ngakho-ke uyayisola umkhwekazi wakhe uyambuza ukuthi ini amanxeba emanga wamgwaza wobalweni uthi ngamwazi-ke lamanye amanxeba ngidikadeka ngolesi uthi lo baba umqondo wami wawusulahlekile engabuye ngamdabela kancane lo baba lo wangenwa usathana ngoba wasuka emlando thatha umesimlazi wahamba ucinga unkosikazi wambulala yesuka ibanga elide ukuthi-ke khona umuntu osathana siyesimbize kalula nje kodwa uyingozi. Ngakho-ke kumele kwami la bakuqandeka nebandla lakho. Ngiyabonga nje kakhulu baba bekhona la bengaze ngalibona leli sonto ngoba ngolesibili ngibusile ukuthi ngizogcina ngolimanana bese ngenza njalo asibechaze kanti bakuqandeka usezwabona ukuthi hayi uzongihlelela indaba ye-transport esezomlala. Ngisengabuza umuthi lapha ngithabu buza ngidodana sesiyadinga lapha sokuba naye sesiyadinga ngoba sekula lo muzi lo ewanikeza indawo umuzi omdala ngithemba ngangisafunda kukhona umama wakhona la ejwala endlule elicabo indlela yokumuzwa kaCabu ngapha umama lapha wakaphuza lo ejwale lapha endlule elicabo hayi ngimfice khona ehleli lapha kaCabu. Ngakho-ke into ayenzile ukuthi enze lapha abantu bezodumisa khona. Hayi sibonga kakhulu into abantu bathethile labo bayidedele ibeke indlu yokuthandaza. Ubanithandaza njena angisikho uzogama. Ngakho-ke ngibeka lokho nje ngibonga ubaba ibandla ninginekhona la cha nathi behlele kasithi hayi ubaqandeka usesikhohlile. Ngakho cha ibandla angizubelula kakhulu bese bethi abantu
Utholile lo baba uBhobho. Lo baba uthole umbhobho uyawuqala. Ngakho mhlambe inyanga segcinile ukubona abakufundisana ukuthi banikeze leli bala iphikise kulo nilungisele amalungiselelo ilunga leli bala nizolungisa ilanga lokupha ilanga lokupha lisabeka ikhona into engizisho la kwenziwa yini uma indoda ihlolile nkosikazi abeluleki besibhedlela banibani sheshisa ukhombe omunye ngoba ukuthi uzogcindezela ngekuphila kuyashiwo yini ukuthi masibanibani lungise kuyashiwo mama asobukhoza locindezela ubona kodwa kusho asohlangana lodwa ukuthi sibanibani ikhoza basopa sheshisa inkosi wakho uzogcindezela ephila kodwa akekho ukuthi masibanibani mamsweni sheshisa ubone ngoba ikhoza locindezela akushiwo ngakho esekele lodwa ngakho babe mhlawumbe cishe seniphela ukubonga umfundisi ukuba ningimemela nomkhandlu lo engaba nawo olapha namhlanje ngoba bese ubhasile baningi sithatha kwenzeka ingozi lapha abantu umuntu ebusuku lo mfana othi oshayela abuze ukuthi uyamazi lo mfana ukuthi usibanibani kodwa akazi ukuthi usephe lo umuntu isibanibani kuwo ukhambi suke enkosini phezulu ngesontweni usile isibanibani sebemdubulile uthi lo mfana oshayela isibanibani ngingami isitama angiphephile kufuneka nami ngiyigade ngoba angazi ukuthi umfowethu ududulele ngoba lokhu ngiyamazi akanacala ngakho usathi ufike kakhulu ngithandaza ngempela ngitheme ngena lapho bese ngithandaza ngiphakamisa izandla nenzela ukuthi ingelosi zishuthe ubani shutha shuthe ingelosi sifundise lapha esobugcinela khona niyabona yini ukuthi emhlabeni siyathandaza na ngakho mhlawumbe inyanga sekugcineni unenhlanhla athandazani kakhulu unenhlanhla athandazani kakhulu ngakho ngibona kuyindawo umuntu encwadi kwabuza kahle ubani ongasathandaze lapha athandazele na kodwa laba bengasoke lapho uphela besimthole emathubeni apha enandabona ulowo ukhulu dasamatuba ngapha dayiswa ngapha dasimpula nokumbeke lokudayiswa ngapha bakuphela udanswa awuphela le ndawo sathi sifuna esikoleni ohlala sesiyama nathi siyabuka nabo kwaqhamuka uthisha eduzaneni yini into emnandi eniyibuka la achathi mhlawumbe sibuka yini into emnandi eniyibuka la uyabona impela nabuka la ukhona umoya ozonihitha umphosa ngaphakathi nayiphinde kuwe